ngangingayithandisisi into yensindiso. Kangihlale ngisho futhi ukuthi abazalwane abasindisiwe bazenza ngcono, bazenza holier than thou. Okay. Ngize ngisho ukuthi kusuke sekwenze njani uma beniphakamisa izandla nikhala useleka ukuthi kahle kahle icebo likaNkuluNkulu nami nokuthola lo yamsebenzi. Into ezimbili ezasihlukene. Oh. Kwangeso uNkulunkulu. Kwakungasiyena. Yes. Mangabe lolo gcobo olukhona lwalolu bizo akusilona olwakho. Lukuwe. Kodwa akusilo lakho. Yes, akusilo. Okay. Yes. To extent yo Welcome once again kwiKota to Media. Igama lami ngumduduzi ngakashabangu. Angiqale nje ngokubingelela umoya ongcwele phakathi kwethu. Sibonge nje present yakhe nguyena osihola kukhona konke. So kubalekile simbingelele siphinde sibonge ngoba ukhona bakhe. Bese ngibingelela abangcweleke kuyindawo zonke. La kufinyelela khona le message yeKota to Media. La ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi, ethinta umuntu kanye noNkulunkulu. Mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nale channel ongasashintshiki. Usendaweni right impela ulahlekile. Uyothi nje uqeda ukuzwa le message yobusizakale ngendlela eyisimangaliso. Ake ngiphinde futhi ngibonge kubo bonke nje abasubscribeayo, ngibonge ngabasherayo, ngama comments futhi nangama likes. Njengoba namanje nje nisazo like, ngiphinde nje ngibonge nangama channel members enikwenzayo kuba ngazathi intwanyana encane ngathi ayibonakali. I'm sure nani nithi nikwenza each and every month nibe nisho nje ukuthi engabe khona yona lento engakusho nje ukuthi cha yona ikhona impela kobonakala ngelinye lamalanga. Nalabo kabalobe debe vele emaceleni nangabo futhi siyabonga kakhulu. Inkosi inibusise. Ngithi angiqale nje ngokunibonga bese ke ngizothi angedwa ke namhlanje ukhona siswethu simthanda kakhulu. Ngiyazi abaningi bayojabula nje ukuthi wow sisamgcina ngonyaka ophelile. Ya bayojabula kakhulu sisinompumelelo Mazibuko ukhona phakathi kwethu. Maye khona kune message and nguyena futhi ophethe message. Mina ngizokhuluma kancane yena uzokhuluma kakhulu but ake siqale ngokukwamukela. Happy New Year. Ngiyabingelela entambama kubabukeli beKota to Media. Ngibingelele bazalwane kuyindawo ngeendawo lapho bekhona emhlabeni wonke jikelele. Yes. Ngibingelele egameni lomfelo wethu Jesu Kristu. Ngibingelele Mr Shabangu eyikona kade yagcinana. Yebo. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi noma sikade sagcinana usasigcinile ngomusa wakhe. Oh yes. Usaloko esihola nje sivikele sihlenga ehamba nathi nje phansi phezulu. Lapho singena khona siphuma khona unathi futhi ngiyathemba ukuthi kanjalo nababukeli beKota to Media uNkulunkulu usasibekile isandla sakhe ngaphezulu kwezimpilo zabo. Oh yes. Siyalibonga nje nethuba namhlanje ukuthi ubaba usephinde walikhanda lokuthi siphinde sihlangane futhi sizoxoxa indaba ezithize ezibalekile kakhulu kuyizindaba zombuso ngoba yiloko nje esihlangana ngakho singabantwana bakaNkulunkulu sihambisana kulendlela sithwalisana sikhulekisana sibambana ngezandla. Siyohamba lendlela kanjalo kuze kufinyelela usuku la indodana kaNkulunkulu ophezulu konke iyobuya izolanda ibandla layo. Oh yes, hayi cha. Siyabonga kakhulu. Nathi sibonga nje ukuthi ube nesikhathi uze uzofika. Nanokugcinwa ke nje kuze kufike lesikhathi samanje. Siyabonga and angesamosha isikhathi ke. Sesivele nje singena endabeni impela. And wena owaziyo mina ngazi nokuthi ithini indaba. Ngozwa ngawe. Yebo. Siyabonga kakhulu Mr Shabangu. Yes. Indaba yanamhlanje angiqale ngikuthi nje uNkulunkulu uyasithanda. Yes. Uyasikhathalela. uNkulunkulu uthanda abantwana bakhe asebeyemukelile indodana yakhe uJesu Kristu as their Lord and Savior. uNkulunkulu uthanda umuntu ongakayamukeli indodana yakhe uJesu Kristu as their Lord and Savior ngoba uNkulunkulu uhlala njalo enethemba lokuthi umntwana wakhe uzophenduka abuyele endleleni okuyiyona yona. Ngakho ke kuhlangana kwethu njalo sikhuthazana ngezwi ukuthi uNkulunkulu uyasithanda
Yes. noma ngabe ukude kangakanani naye njengamanje kodwa wena ungazitshela ukuthi ukude naye yena uhleze seduze nawe ngoba uNkulunkulu wonke umuntu uyamkhathalela Yebo. ukuthi usuhambe wabuya kuphi wenzani namanje engabe mhlawumbe ubhizi ngani noma mhlawumbe an hour ago boqeda ukwenzani uNkulunkulu does not care about that into anendaba nayo yokuthi nje unompumelelo ngifuna ukuthi afinyelele ekulazini iqiniso aphenduke Yes. abuyele endleleni okuyiyona yona ngoba siphumile endleleni kodwa ngomusa wakhe uthi angudeli anguyekeleli ngizohamba nawe kuze kube sekufeni uma ngabe ke sekufike ke la umphefumulo wethu uhlukana khona nenyama ayike nobaba kusuke ngasekho kwangabe sakwazi ukusisiza ngakho ngoba ngempela umhlabeleli sihlale siuhlabelela akukho ukuphenduka ngalena kwethu. Oh yes. Siyambonga ke kakhulu nje namhlanje njengoba usho nje Mr Shabang ukuthi awulazi udaba la namhlanje. Udaba la namhlanje bazalwane sekuyisikhathi kufanele ngabe luye lwafika. Ngifisa nje ukukhumbuza umzalwane ehlele ekhaya ukuthi abe nokuqonda ukuthi lendlela esihambayo akusiyona indlela elula abazalwane. Lendlela esihambayo inemigodi, inemifula, inemililo, inemicibisholo, inayo yonke inhlobo yengcindezi ongayicabanga. Kodwa kumnandi ke kunakho konke ukuthi ukhona lo muntu ohamba nathi osinikezela amandla ukuthi sithi sesifike kulowo mlilo sikwazi ukuphuma singashanga sesingene kulowo mgodi sikwazi ukuphuma singenamiyocu sesingene kulawo manzi mhlamba bethi azosiminzisa siphume singazange siminze siphilile sinjengoba bekade sinjalo. So ke okwethu ukuba nje nalomoya esinikezele wona uthe akasinikezanga umoya wokwesaba kodwa usinikezele umoya wokuthula nothando. Oh yes. Namhlanje indaba engizoyikhuluma ngiyacabanga ukuthi ngayikhuluma ngisho ku first testimony mhlambe neyesibili kanjalo ngilo ngisho ukuthi i personal testimony yami nje nohambo lwami noNkulunkulu yinto enesikhathi ubaba ayibekele isikhathi sayo ukuthi izokwenzeka. So sekufike kuleso sikhathi ke la usisinompumelelo ezoshare khona ukuthi kahle kahle yena ohambeni lakhe noNkulunkulu bahlanganephi kanjani kwenzakalani. Enginethemba lokuthi ngokushare leyo testimony uNkulunkulu unenjongo ngayo. Kukhona lapha efisa ukufinyelela khona. Angazi mina ukuthi kukuphi kanjani kodwa futhi yena uyazi ngoba bekungeke kwenzeke konke lokho kwenzekile uma ngabe bengenayo injongo yokuthi kukhona la kuyofika ukungenelele khona. Yebo. Ngisasho njalo ngithi indlela le esihambayo ayilula. Uma singakakholwa noma uma singakaziqondi nokuthi singobani kuba nzima kakhulu ukunderstand abazalwane ukuthi kwenzakalani ezimpilweni zethu ngesikhathi izinto zishintsha. So ngingathanda nje ukuthi sivule ngezwi sendlalele ilontuzane udaba lwami la namhlanje esilithola lapha yana encwadini kaMatthew 6 verse 33 okuyiscripture nje mhlamba abaningi abayo notice ukuthi usisinompumelelo lesi scripture uyasithanda siyahlala abazalwane enhlizweni yami ngoba lesi scripture lesi sikhuluma ngeidentity yomzalwane siphinde sikhulume ngepurpose yomzalwane. Uma lithi izwi likaNkulunkulu funana umbuso wakhe kuqala nokulunga kwawo ikhona konke okunye kuyawunezezelwa. Ku round up nje uhambo lwethu ukuthi uma sike sazinikeza isikhathi sokuthi sifuna umbuso kaNkulunkulu asiyukulahleka abazalwane. Siyothola ngisho identity yethu ukuthi singobani itholakala embusweni kaNkulunkulu ayitholakali kwenye indawo ngoba uma singafunanga umbuso kaNkulunkulu kuqala kusho ukuthi siyofuna izwe and izwe alinayo identity yethu bazalwane. Izwe line identity yalo elizofuna ukusigqokisa yona kanti thina cha sineyethu nje uKristu asitshela ngayo ukuthi siyilaba abantu. Oh yes. Kanjalo futhi uma sifuna umbuso kaNkulunkulu ipurpose yethu yokuthi ngampela ngazalelwani ngalethelwani kule ndawo ngalesi sikhathi kule generation iyiphi siyithola futhi khona lapha yana kuNkulunkulu uma senzani uma sifuna umbuso wakhe kuqala. Ngoba ipurpose nje yomuntu ihambisana nje nombuso kaNkulunkulu. Singakhuluma nje sikhuluma izinto zezwe ukuthi hayi ipurpose yami ukuthi ipurpose nje yomuntu
uNkulunkulu oyaziyo size sithi safika sifumbethe so sifisa ukwazi ukuthi yini le engifike ngiyifumbethe okufanele ukuthi ngingabuyeli noma angazi ukuthi kuphi la mhlawumbe umunye isuke ebuyela khona kodwa ungahambi ubuyele kuleyo ndawo ungazange wathola ukuthi kahle kahle yini obuyizelela. Yes. Akekho umuntu oyiphasela abazalwane umhlaba ongaka nje okwathiwa nje uNkulunkulu wadecide nje ukuthi yazi njengoba sazi ukuthi kwahlalwa emphakatheni kwahlelwa kwagqitshwa akekho umuntu uNkulunkulu ahlela ngaye ukuthi nje ayi ngiyamthumela uNompumelelo Mazibuko akahamba lapha emhlabeni ayoba nje iphasela yena adle alale ageze nje kungabi na impact impilo yakhe ezoba nayo ezweni lasemhlabeni. Yebo. Sonke bazalwane ngokwahlukahlukana sonke akekho excluded. Yes. So sonke ke kufanele ukuthi ke siqonde ukuthi iyini ke le purpose ngoba le purpose iyona nto eyenza ukuthi uNompumelelo akwazi ukuphila ngokuthula manje. Akwazi ukuba calm ngisho kwizimo ezinzima ngoba yena uyaziqonda ukuthi ubani. Qala wathola identity yakhe kuChrist wase efumana ipurpose ke manje ngokufuna uNkulunkulu nokufuna umbuso wakhe nokulunga kwawo. Yes. Lezi zinto zenzeka kodwa uma senze njani? Mase ufunile lo mbuso safuna nokulunga kwawo. Yebo, yebo. Ngoba uma ngabe mhlambe siufunile umbuso safunela ukulunga okunye ke mhlambe okwezwe nani khona la inkomishi sizohamba zihambe ziphambane khona. Yes. Masifuna lo mbuso asifuni bazalwane lezi zinto ubaba khuluma ukuthi ziyawunezezelwa liyaqhubeka uma iqhubeka lencwadi emavesini alandelayo ikhuluma ukuthi nabantu bezwe bayakudinga lokho okusho ukuthi impahla yokugqoka kungaba ukudla nazo zonke lezi uyazi ubaba lize liyasho ukuthi siyakudinga lokho akusizona ke thina izinto ofanele ukuthi nje sihlale kuzona ukuthi sifocuse kuzona thina sifocusa embusweni kaNkuluNkulu bese lezi zinto ngesikhathi mina ngiactive kule purpose yami bese lezi zinto zisuka nje umuntu owazi uma ibuthe ukhohliwe ngesilungu ukuthi kuthiwa yini kodwa imagnet so ke uma ngabe mina ngitholakala ngikwi purpose yami then kuba mina ngiba imagnet ethatha esusa izinto zami izilethe kimi nakhe okunye south ikulethe kimi konke i-collect impilo yami isondeze kimi ngoba ngenze njani ngi-active kwi-purpose enganikezelwa yona. Oh yes. So kuyi-subject engiyithandayo kakhulu futhi nengaziyo ukuthi uNkulunkulu uyibeke ngabomu enhlizweni yami ukuthi siyadinga ukuziqonda ukuthi singobani bese sihamba ngepurpose. Yilapho ke esikwazi sisuke kahle kahle sesiqala ukuphila kuma ngabe siphila lempilo ekuthiwa i-purpose driven. Yes. Ikhona ke version yasemhlabeni bantu baNkulunkulu ye-purpose nazo zonke izinto kodwa nje ngiyakunxusa ukuthi ungayithathi leyo. Oh yes. Iya kubaba uthole yakhe ipurpose ngoba ubaba unayo. Yebo. Isizathu futhi esingenza ngisho njalo ukuthi ake senze isibonelo nje ngosisi Nompumelelo. Ngakhuluma lapha yana nje ngicanti ngixoxele kaningi kodwa sakhuluma ngako ku first testimony ngiyakhumbula uma ngihlangana nabantu most of the time mangihlangana nabantu athi umuntu hey nasi isangoma hey isangoma esikhulu kanjani so okusho ukuthi umbuso walelizwe noma umbuso obumnyama uyohlale ufuna ukukunampeka ngokwawo ngenxa yokuthi kukhona le purpose kaNkuluNkulu ekhona kuwena noma elighthayo la kuwe so kodwa wona ukuze uzokunikeza ke that version yakho ngokwezwe uzobe sewuqhamuka ke sewuthi uyisangoma. Wow. So kwethu kubalekile ke ngaso sonke isikhathi ukuthi siqaphele ukuthi ilight le kaNkuluNkulu iyona esilandelayo ngoba utheze ukukhanya kwezwe so ezonke izinto zethu thina sizifune ekukhanyeni ngoba umnyama nawo uveza iversion yawo uma ubona ukukhanya kaNkuluNkulu. Yes. Sidila noSathane okwaku right hand man kaNkuluNkulu owazi yonke into mhlambe umunye umzalwane nje ngangithatha ngenye indlela uma ngizothi wazi ukudlula thina ama operations wonke asekhaya ezulwini uwazi ukudlula thina kungakho ke kwazi ukuthi angajikjela ama counterfeit azo zonke lezi zinto lezi ngoba kahle kahle yena indaba ithini uxabana nobaba ngendaba ye worship so ke manje ukuze sikhonze yena sekufanele ukuthi alethe iversion yalokukhanya alethe ubumnyama abonisa ngoma ekukhanyeni
kukaNkulunkulu. Mhlawumbe uNkulunkulu ubeke ukuthi nje hayilo ngimuphe mhlambe word of wisdom, mhlambe ngimuphe gift of healing nani. Ngaleyo gift of healing athi uSathane ngibona inyanga. Nani ngibona ukhokho vula wenyanga nazo zonke lezo zinto. So Sathane uyohlala njalo enale version yakhe ye purpose yomuntu. Kanti uyamphambanisela umuntu. Yes. Ufuna ukuthatha le purpose ayibonayo ayisebenzise for what? For his kingdom. And kukhona ukuzosebenza ngoba phela wena uvela unayo lento, uzalwe nayo lento. Yes. So ke kodwa manje uzoyifaka kuphi yena? Uzoyifaka ebumnyameni. Ihambe ke ngalowo mguduke isebenze, kodwa isebenza kuphi? Ebumnyameni, isebenza ngama operations obumnyama, yenza kanti uNkulunkulu beyifuna ekukhanyeni, isebenze ngokukhanya, ngokulunga nangazo zonke izinto ongazicabanga. Oh yes. So kungakho ke ngithi nje kubalekile kakhulu ukuthi siliqonde ukuthi libaleke kangakanani leli verse lika Matthew 6:33 liwumgogodla wempilo yomzalwane. Uma ngabe ungafunanga umbuso kaNkulunkulu angazi ukuthi ufuna muphi. Ngoba ne direction angeke size siyithola uma ngabe singafunanga umbuso kaNkulunkulu. Yes. Angibuye ngapha ekutheni ngizoshare ke namhlanje ngetestimony kaSisinompumelelo. Ngizobuyela lena mhlambe kancane, sake sashare kancane ukuthi ngasho ukuthi ekukhuleni kwami ngangumuntu oyaye mhlambe abone izinto zenzeke, okay, aphupha izinto zenzeke, acabanga izinto zenzeke, kube yilokhana nalokhana, ngakhula nje ngingazi understand ngalolo hlobo, kwaze kwafika istage nje sokukhula impela ngaba mdala, noma sengimdala futhi still kwathatha isikhathi kakhulu ukuthi ngiqonde ukuthi kahle kahle kwenzakalani nokuthi ngingubani. Yes. Ngizoyiqala laphayana mhlawumbe nje sengikhulile kakhulu, sengize nginabantwana ngingakasindiswa, ngizosuka lapho nginabantwana ngingakasindiswa. Yes. Ngangisonta ngaleso sikhathi bazalwane eZayoni. Oh, okay. Shaya isikhala. Ngangisayoni ngangishaya isikhala ngabazalwane wawungeke ungithinte. Yeah. Ongeke impela ungithinte. Kwakukuhle nje ngingaboni lutho abazalwane okungathi mhlambe kungabe kuphambene noma kunjani, ngizikhonzela uNkulunkulu nami ngalendlela engangiunderstanda ngayo ngaleso sikhathi. Yes. Ukuze ngizama ukuya lapha eZayoni nje ukuze kunezindaba ezikhona ezincanyanyane lapha ezisuka lapho ngoba indlela eningi yaqala lapho. Okay. Ngangiyaye ke bezalwane njalo uma kuyiSunday. Ngizovuka ngiye enkonzweni. Ngangiyaye ngibe nephupho elilodwa nje elifanayo. Njalo uma kuyiSunday. Oh, all right. Leli phupho lalifika malingafika ngo2 ngabo2 lizofika ngabo3 kuma AMs. Yes. Leli phupho ngizozibona kungazathi ngime endaweni nganoma ngathi podium, kodwa indawo engathi ingase pulpit yini, then kunabantu la phambi kwami, kodwa ngingapha kuleli side mina. Then kunabantu la, kodwa angiyuku understanda ukuthi ngabe ngiyashumayela noma ngisherizi noma ngabe ngiyahlabelela njalo. Ngangabi nayo understanding, kodwa laba bantu babebheke noma beconcentrate kimi. All right. Bebaningi labantu bengapha. Njalo ngiloba ilelo phupho nje nginganayo understanding yalo nani, kodwa futhi most of the time ngeke ngithi njalo, ngiyothi mase ngibhizi lapha ya esikhala ngisenkonzweni ke manje emini enkonzweni. Yes. Ngizwe nje ngathi kukhona ongithintayo la. Isikhathi esiningi nje kwakwenzeka mhlambe ngempela uma sibhizi la esikhala ngini. Ngizwe umuntu engithinta bese ethi kimi ngithi angibuze nje ukuthi isetting yasephushweni beyinjena yini. Hayibo. Ukubona esikhala ngena akhanjwa kancane Mr. Shabangu. Yeah, kuyashesha la. Julukiwe kumanzi yileyo nto, kodwa ngiyovela ngithi dedelele. Ngoba ngizwa lenkulumo ekhulumekayo. Ngiphume ngihlale phansi. Aphinde futhi athi nje ngithi nje ngizobuza kuphela ukuthi kungabe isetting yasephushweni beyinjena na. Ngaleyo ndlela engiphendula ngayo esixoxa ngayo nalomuntu ngiphendula ukuthi beyingenjena. Yes. Athi yena kufanele ukukhathaze lokho. Uma ngabe beyingenjena kufanele ukuthi ukukhathaze.
into lena ke ebiloko iqhubeka nje ngalolo hlobo Mr Shabangu angazi lutho mina ngiyaziphilela nje nakhona mhlambe kungikhathaza umzuzwana leso sikhashana mhlambe noma ngisendlini sengibuyile entambama mhlambe kungikhathaza kodwa nje kuphinde kube into engidedela nje kanjalo kodwa kwakuyinto econtinuous oh yeah eqhubekayo ugijima nje ngahlala ke lapho ngaleso sikhathi bengisasebenza eScott ngingasebenza esibhedlela eScott bengisebenza khona okay kokunabazalwane ke lapha ngangi HIV and AIDS counselor sasisebenza nabo abasindisiwe oh mina ngiyazi ukuthi ngiyisayoni esivutha uphondo ngangingayithandisisi into yensindiso kangihlale ngisho futhi ukuthi abazalwane abasindisiwe bazenza ngcono bazenza holier than thou okay ngize ngisho ukuthi kusuke sekwenze njani mangabe niphakamisa izandla nikhala uphuma amafinyila nani ayichane yakhula nje nizenza engazathi nikholwa kakhulu oh to the extent yokuthi bekungajokwa sasibasha kanje abasha esasebenza nabo kakhulukazi to the extent yokuthi wawungeke ujoke ngezayoni mangikhona mina in my presence kodwa ngiyazi ukuthi babe kwenza uma ngingekho kodwa nje uma ngikhona babe wonishana nje ukuthi awukwazi ukulontusa ukujoka mhlambe ngezayoni nani ngoba ngangisho kahle ukuthi ngabe into yokudlalisa indadi into yokuhlekisa nani into ezikanjalo okwaba buhlungu ke ngelinye ilanga nami sengizibona ngiphakamisa izandla ngikhala ngixhimfa amafinyila ngoba ngakhumbula lesiyasikhathi ukuthi ngangisho kahle ukuthi hey hayi niyathanda ukuzenza ngazathi impela inina o firstborn uNkulunkulu nazo zonke lezo zinto bakithi ngaphenduka ke ngayicela intethelelo uNkulunkulu ukuthi kwakusekungazini kwami ngangingazi ngempela futhi ngiyacabanga ukuthi isitha ngaso sonke isikhathi siyasibe nawo lama tactics ukuthi masibone ukuthi lo kuyafika isikhathi asindiswe so sizame ukuthi simdrive further and further away kuleyo nto ngathi angayizonda nje leyo nto angafuni nokwazi ngayo yes right ke kwafika isikhathi la ebese ngizoyeka khona eScott ngiresign nje ngithi mina ngihlale ngisho ngithi angiyukuphela ngangithi angiyukuphelela kaMlungu mina ngangumuntu vele ulithanda ibhizinisi ngangidayisa ke ngikhona eLontuzeni emsebenzini ibhizinisi nje ngaliqala ngise high school yami ngayiqedela la eGauteng ngangisuka la eGauteng mina ngihambe ngestimela ngiye eThekwini ngifike ngistoke ngibuye futhi ngestimela ngizothengisa la ngisafunda ehigh school hayibo okay I did not know ke ukuthi sikhona isikhathi engangilungiselelwa sona esizofika esizodinga ukuthi ngikwazi ukuphila ngalendlela le engiyisebenzayo ngaleso sikhathi so noma ngisemsebenzini sengifika emsebenzini ngangiyilowo muntu nje owaziwayo ukuthi uyadayisa so ke ngafikelwa isikhathi ke la ngithi khona I know sengifuna ukuyozenzela okwami yes sengiyaresigna ngiyahamba ngiyohlala ekhaya ngizobona ukuthi ngingenzani nani ngampela ngaresigna it was 2011 ngahamba ngaye ekhaya yes uma ngifika ekhaya okay before ngeviki lokugcina engangigcina ngalo emsebenzini insizwa sasisebenza nayo eyayishop steward yakaNehawu yethu vele sasijoyine iorganization leyo uNehawu yes abesesho ukuthi kune post lapha yana ka office admin evulekile for isikhashana umuntu wakhona uye ku maternity leave so badinga umuntu ozobamba for 4 months nani athi nawo faka amazibuko sasibena ngiyibonga faka amazibuko uzoyolontusa uzoyobamba lapha yana ngithi awuntokozo ngake ngayazi laphi into ehlangana neadmin nazo zonke lezo zinto athi hayi kodwa uzofunda manje uhlakaniphile uzofunda ngendlela nani hayi ngafaka ke ilontusane CV yami nazo zonke lezo zinto to extent yokuthi ngosuku engangigcina ngalo emsebenzini mostly ke kuma institutions nje noma endaweni zokusebenza abantu masuhamba phela uhlalile nabo kuya kube nale imicimbi yo farewell bani mina ngosuku lolo kwangigcina ngalo ngangenzelwe ama party lawo ewodini engisebenza kulona na kule group yami engisebenza nayo kodwa mina ngangibiziwe ngabizelwa iinterview ngalolo suku okay
so ke eksena ngikwazanga ukuba khona ngaze ngafika late I think kwase kuwo 2 ngo4 njalo kuyashayiswa ewodini ngafika nje sebesho ukuthi hawu sesiqoqile siza kusenani bangipha lokwaba bengipha kona ngapha ke saqhubeka kulungile kwaba usuku lwami lokugcina ngahamba yes kulo lelo viki sengisekhaya on Sunday ngibuye enkonzweni ntambama ke namhlanje ngibuye enkonzweni isihlobo sami lesi sihlala sixoxa naso sifike ngiyadla okay sithi kimi namhlanje yabo nje obudla nje namhlanje uzogcina ukuthatha ukudla ngo12 nje wena awusezi ukuthatha ukudla ngo12 am uzogcina before 12 am okay awuzukuthatha ukudla awuzukuphuza amanzi awuzukwenza lutho uyozuhlangane nokudla namanzi ngalesi sikhathi ngesonto elilandelayo musubuye enkonzweni iviki kushuthi iviki kahle kahle u7 days hey ngithi mina angaze ngifaste kwa 1 day lo angaze ngibambe no 1 day lona uma ngabe sekufanele ngiqhube izinsuku ezingaka kanjani yeah kodwa futhi at the same time ngizwa lokuthule ngiba nako engazathi into ifanele ukuthi ngiyenze oh yes nani bekhona nje into ngiconvinceke nje ukuthi kufanele ukuthi ukwenze lokho yes ngampela kushaya intambama hayi kushi ngikhuleke ngilale ngampela azange ngisahlangana nokudla zahamba insuku kwaze kwazofika uFriday angidli angiphuzi kwashaya uFriday lutho thiwe nje ukudla namanzi ngiyohlangana nako ngoSunday ngalezi khathi engangidla ngazo ngalokho ngoFriday umakhelwane wami angimeme athi umakhelwane wamsindisiwe oh yes angimeme angikuveze futhi lokuthi umakhelwane wami umama ukhulile usindisiwe mina ngafike ngakha lapha eduze kwakhe ngangikade ngikhulele khona ngenhlanyana kodwa manje bazali sebehambile nani sengibuye ngedwa la ngafike ngakha umakhelwane ke useyangibuza ke behlale ngibuza behlale kuyi conversation nje mhlambe kuphela inyanga noma into kanjalo angibuza ukuthi njengoba ke sengiqedile ukwakhala kusho ukuthi ngizokhandela umama umsebenzini ngoba mama ngithiwa ushonile okay ngimtshela impela hayi yabo njengoba nje uma sengiqedile ukwakha nje sengilungise yonke into nani kufanele ukuthi ngiyenze umsebenzi kaMama kufanele ukuthi ngimkhuphule right usengitshela sengasindiswa ke umakhelwane wami ukuthi every time mawukhulume leso statement sokuthi wena usazofanele ukuthi wenze umsebenzi loyo ukhuphula uma wakho ngangena endlini kamereni lapha ngishaye ngedolo phansi ngithi inkosi akuyikwenzeka oh yeah ngimdinge esindisiwe lo muntu semncane lo muntu ufana afunda indlela yokukhanya nazo zonke lezi zinto lento lena awumfuneli yona baba ngiyazi so kusho ukuthi umakhelwane wami wayengikhulekela siyabonga ngomakhelwane abanjalo abakhulekela naye okuyinto uNkulunkulu ayi encourageayo ke kithini ukuthi asikwazi ukuba concerned ngawethu ama issues kuphela sibe sisembusweni wakhe yes ngoba uNkulunkulu uconcerned ngesoul yomuntu ogcwele emhlabeni bangakanani ke abantu abangasindiswanga uNkulunkulu abafisela ukuthi basindiswe ngelinye ilanga and mawuthi uyabheka wena kuleyo phuli yenqwaba yabantu akukho yini mhlawumbe ongakucabanga nje ukuthi ngingakwenza kube umehluko nami kube khona ababili abathatha ababalwayo ukuthi ngakhuleka impilo zabo ngempela uNkulunkulu ngelinanga zafumana umusa basindiswa ngiyakuzwa ngolesihlanu ke abese eyangimema nje eli angimeme athi ucela ungimemele enkonzweni banenkonzo ntambama ucela siye enkonzweni yes futhi ngiyacabanga ukuthi akashongo kodwa ngiyacabanga ukuthi wayenako ukuthi mhlambe nginganqaba kodwa azange ngize nginqaba ngampela sahamba inkonzo yakhona yathatha isikhathi impela saphuma late ngabo ma AMs wa Saturday washumela kumfundisi ke akukho ukuthi mhlawumbe umfundisi wayishumela ukuthi impela wayikhihliza amagwebu nani ngayisho lento ngelinye ilanga athi mina umfundisi lo washumela nje wathi uNkulunkulu lo okhulumayo othi wena wakhe ugoqo phakathi kwami nawe oh yeah so angikwazi ukufinyelela kuwe ngikhulume nawe ngixoxe nawe ngikubonise impilo engifisa ukuthi uyiphile yebo uyashumela nje umfundisi ivesi angisazi ukuthi wayivule kuliphi ivesi kodwa ngathathwa yileyo nto yokuthi nje ngayibuza mina ukuthi
konje ngabe iluphi ugoqo noma yipi barrier engiyifakile phakathi kwami noNkulunkulu ukuthi akakwazi ukuthi angidirect empilweni yami, akakwazi ukuthi angisize nazo zonke lezo zinto lezo. Yahlala lento, yahlala to extent ukuthi ngangicabanga ngayo, qhubeka nje iservice ngicabanga ngayo, siyaphuma enkonzweni ngicabanga ngalento, ngisabathe ngicabanga ngalento. Makhelwane uyahamba uhambisana nabantu abaziyo, mina kudlala lento emqondweni, siyahamba nje ababoni ukuthi mina ngingedwa la kwelamizwe ngibhizi kuleli lamizwe. Ngihambe ke hayi sihlukana nje esangweni kanje, mangingena esangweni la ekhaya nayo uyangena la kwelakhe. Yes. Hayi ke sivalelisane, ngibonge kakhulu, ngingena ekhaya. Mangingena ngifike ngikhuleke. Ngithi mangikhuleka bese ngithi mina ngiyafisa ukwazi ukuthi iluphi ugoqo engilifakile phakathi kwami nawe. Ngoba manje obviously ngiyazi ukuthi kweyami impilo awukwazi ukucommunicate nami, awukwazi ukungilida nazo zonke lezo zinto. Ngiyafisa ukwazi ukuthi kuphi lokho engikufake ezibarrier phakathi kwethu. Lokho kwenzakala akwakasindiswa. Angasindiswa. Alright. Ngiseyintombazane nje yaseZayoni nje, wangiqalela ifasting ngoSunday. Yes, ngibuya kuphi enkonzweni nje yami eZayoni. Okay, yes. Right. Ngilale. Ngoba sengikhulekile ngilale. Uma ngilala kube ngazathi ngiyaphupha, ngichazelwa ukuthi ugoqo olufakile wena ilolu lokukhonza amadlozi. Khonza amadlozi. Hayi ngisho lapha ephusheni ukuthi indlela le mina engikhuliswe ngayo le. Iyona ndlela engazi ukuthi iyona ndlela yokuphila lena. Hayi abantu abadala sikwazi ukukhohlwa, abantu abadala abasifundisa indlela nakho konke, ibona abantu esibaziyo, so bayakhunjulwa njengoba noma wami nje adlula kufanele ukuthi ngimkhumbule njengoba nje kusafanele ngimenzele imisebenzi nazo zonke lezo zinto lezo. Yes. Kube ngathi kuleli phupho ngikhunjuzwa ukuthi konje wena ke ngoba lapha yana endlini leyo angithi yayakhiwe iyintsha lendlu. Nganginesoso ke, mind you, angaze ngibone umuntu okay endlini kwethu emshadweni kamama nobaba. Yes. Akaze kuhlatshwe umsisha banga. Hayi ukuthi akaze kuhlatshwe ngoba babesindisiwe, cha. Kushuthi uNkulunkulu wenza nje ukuthi abakwazanga kuba namandla ukuthi bafinyelele ekutheni kube khona isilwane abasibulalayo, then mhlawumbe uthola ukuthi sifake iphandla njengomndeni nani. Kodwa bengi exposed kakhulu kuleyo mpilo, ngihlala komalume nani ihlobeni zami, kodwa ngihlale kakhulu kamalume. Yebo. So umalumekazi wami wayesangoma, so kwekwenziwa konke ke sasigcaba senze konke, kwenziwa imisebenzi lana konke nje kwekwenziwa. Kodwa nje endlini kwethu akuzange kuze kwenzeke. Yes. Baze bashona abazali azange kwenzeke. Ngoba ngisho ukugcatshwa nje kuthiwe ngigcatshwa kamazibuko azange kwenzeke. Ngikhumbule ngikhunjuza ukuthi konje lena ke usuphethelela isoso nalempepha. Njalo uma kufanele ke ngikhulume kulelo ntusane, kulesoso angaze ngibone umuntu, angaze ngibone ngisho uma wami ekhuluma kulelo soso nabaniki. Ngathi uma kufanele ngikhulume kuleli soso. Ngangivele ngizizwe sengithi uNkulunkulu onama bese ingqondo iphinde yabuya. Konje ngiwaswela amagama engizowasho. Of course awuwazi vele. Angwazi. Ngoba phela ngiyacabanga ukuthi nesizulu siyasho sithi indlela ibuzwa kwaphambili. Kodwa akekho umuntu ke as much as ngazi ukuthi inqubo yethu lena, kodwa angikaze ngibone umuntu ke manje ekhuluma enza lento. So ke ngangiyaye njalo ngiyenze lelo phutha ke lokuthi ngizoqala ngakule side, ngiphinde ngikhuze, noma sengikhuluma ke ngapha angikwazi ukucommunicate kahle ngapha ngoba mina indlela nje engicommunicate ngayo iwumthandazo. Yes. Ngangibhidilisha nje ngale ndlela esengibhidilisha ngayo, kodwa nje kahle ngangingakwazi ukuthi konje kukhulunywa kanjani emsamo. Oh yes. Kwalona lelo soso uzubona ukuthi kushuthi kahle subconsciously ekhona into eshoyo ukuthi kunento engahambi kahle ngalento yenzayo, ngoba ngangilifaka phansi kombhede. Angicabangi ukuthi umsamo into yempepha kufanele uphinde ifake ngaphansi. Sengikhumbula nje nanokuthi izwi lenkosi lithi konje uyasilida yini isibani, ngoba ngicabanga ukuthi leyo ndaba yempepha ngithi kwakusona sibani sami esingikhanyiselayo ukuthi konje uyasilida yini iphinde usifake ngaphansi kombhede. Ngicabanga nje umoya ongcolo kuletha lokho manje ukuthi mina ngangifaka phansi kombhede ke into ezikanjalo. Yes. So ke
yangikhathaza ke leli phupho la ngikhathaza ngavuka early futhi ngahluleka ngoba phela ngilale late ngavuka early ngahluleka ngafonela intombazane yayumngani wami eyayisindisiwe ngamfonela ngambuza ukuthi akhona yini amadlozi wangiphendula kamnandi umngani wami wathi mngani wami angeke ngithi kuwa amadlozi akhona angeke futhi ngithi kuwa amadlozi awekho kodwa into engicela ukuthi ungenzele yona ngicela uthathe incwadi lapho eBhayibheli uvule umshumayeli 9 ufunde uthi uma usufundile ke ucela umoya ongcwele akwambulele akucacisele ngalama scriptures wafundayo ukushuthi nabe akuchazisele ngawo mina yikho into engizoyisho ngawo kodwa yena uzokwazi ukuthi akusize yes ngavuka ngafunda Mr Shabangu angithi ngiyafunda ayingeze ukuthi hayi ngiyashayeka ngiyahlabeka ngempela ngabona ukuthi lento engiyenzayo ayifanelekanga akusiyona mhlambe yingakho vele ngiba nobunzima makufanele ukuthi ngiyenze ngoba liyashizwe lenkosi lapha yana ukuthi abangasekho abasena kwenza nezinto zalana zonda kwabo njalo konke kwabo kwala kuphelile yes angizange ngitshele umuntu that very same morning same Saturday ngavuka la endlini khona izinto iwasho umuthi omhlophe yini ngisayona so siyasebenza lezinto ngafuna konke okula endlini ngakuthatha ngahamba ngayokufaka emgodini yes mase ngifaka emgodini ngezwe ngathi ngiba nokuthula nje ngazwe ngathi ngizwa khona ngathi khonto esukile la kimi ngaze ngakushisa ngigcina nje ngokufaka emgodini ngakushisa yes ngezwe kahle kwampepho yonke lela ngahamba ngafuna lela soso nalebe engakasebenzi nakho konke ngahamba ngawushisa lapha yana kwanento ethi kimi nje ish what next sekwenzeke lokho yebo kethule kanti ke bekuyaye ukuthi njalo mangile lapho nilayelane nabantu ukuthi hamba isangoma sakuphi kanjani ebusheni lana ngisizakele hayi nami ngigijime ngiyakhona nani njalo mangabe ngibuyile leyo mithi emhlophe othi ngangiyithola lapho njalo mangibuya kwakhuluma nje ivoice khumbula hle yakhuluma yela ngiseteksini athi kimi lo muntu uyabona yonke lento oyiphethe lapho angeke izikusebenzele hayi wena hayi mina hayi wena kodwa ngenxa ukuthi umuntu uhlale efuna umuntu olikhuni noma esezwile kodwa futhi manje angithi neunderstanding ayikho fike ngiqhubeke ngigqume emafanele ngiqhube ngenzeni ngithi uma ngisebenzise nje lezo zinto hayi kube ngazathi angazi ngifake ini noma ngibhekayo ngibonayo ngihlale ngiba nezinkinga njalo ngibukeke kabi ngithethe ngibe nezinkinga nje ngalezo insuku up until mangike ngamisa hawu ngibona ukuthi uma ke manje sengishisele izinto sengithola manje ukuthi kushuthi ngathi khona indlela edingakalayo ngami ay that very same day futhi emini ngakhuleka ngathi mina ngiyacela ukuthi angilide angiguide ngoba ngiyabona ukuthi kukhona indlela afuna ukuthi ngihambe angiqondi angiyazi ngicela ukuthi ngichazelwe nguyena ngayo yebo hayi ke uNkulunkulu unesineke bazalwane uyamthanda umuntu futhi ke le ndaba yokuthi uNkulunkulu uyashesha ukuzwa aphuza ukuphendula hayi bazalwane angazi noma iliqiniso yini kwabanye abazalwane kodwa angikaze ngibone iliqiniso yes uNkulunkulu uyasiphendula yebo okwethu nje usekuthi si attentive yini ukumuzwa yes ngampela okay Sunday ukukhumbula ngufasting angithi ngalala Saturday ngavuka Sunday azange ngaba nalo ke leli phupho lenjwayelo ngoSunday ngaleyo Sunday leyo ngavuka ngahamba ngahle ngenkolo bazalwane anginalutho akukho bunzima kule fasting akukho ukuthi nje hey sengithi nje hawu uyophela nini kanjani angeke ngiqamba ngangizitshizela nje kuleyo fasting amanzi lutho komela lutho yebo ngahamba ngaye enkonzweni ngakhonza ngabuya kwamnandi ngisho sengidla kwakungana kungathi kunalento engathi nje usengaqhubeka ngabuya ke hayi ngadla kwamnandi ngalobo busuku beSunday ngakhuleka umkhuleko wathi njengaloku uthi mina
lezi zinto lezi azingisebenzeli Yeah. nayo yonke leyo ngisacela ukwazi ngeyami impilo ukuthi kahle kahle ke mina yikuphi okungisebenzelayo. Okay. Yes. Okusho ukuthi kahle kahle ngangibuza ngeidentity yami ngoba kusho ukuthi ngangilost ngingazazi ukuthi ngubani. Ngidinga ukuthola ke manje ukuthi ngubani ukuze ngizokwazi ukuthola ukuthi njengoba sengizazi ukuthi ngubani iyiphi into esebenzela mina. Yes. Nani Yes. Kwashokeka ukuthi wena ngikunikezile isikhali. Oh. Isikhali leso uyoguqa njalo wena ngedolo ukuze kwenzeke izinto. Okay. Uma ungaguqanga ayikho ivictory oyoyithola. Kodwa kuzo zonke izinto oyoziguqela ngedolo ivictory uyithola. Okay. Achaze futhi ukuthi usazohlangabezana nezimpi eziningi ezinzima kakhulu. Kodwa nje zingakususi edolweni. Oh, Ukunqoba kwakho nokudlula kwakho kulezo zimpi kuyolala nje kuphi edolweni. Yes. Oh. Hayi ngaqala ngabona ukuthi okay ngiwumuntu okufanele akhuleke. Ngesikhathi sekushokeke kanjalo ke. Yebo. Kuba khona umuntu mhlawumbe oxoxa naye. And mawuxoxa nomuntu ke ayithi ngaleso sikhathi njengoba ngisho ngiseza yona. Yes. Hayi kusho ukuthi kahle kahle unesipho sokuba uthandazela abantu nani zonke lezo zinto kodwa ngale ndlela yakuphi yasemhlabeni. Yes. Nami ayingize ngibona ukuthi ngempela kusho ukuthi indaba yami njalo. Akuthathanga isikhathi ke kulo lona lelo viki bazalwane emva kade ngibuye lapha enkonzweni. Ubaba wangilidela enkonzweni wathi angihambe ngiye kule nkonzo. Ngifike ngisindiswe kuleyo nkonzo. Ekutshela futhi. Yes. Okay. Not la ngangivakashele khona makhelwane wami. Yes. Bahamba ngempela ngesani. Okay. Ngiyaxolisa abazange sengiyayisiphetisa izinto. Kulelo viki kukhulumeke athi ubaba uzohamba ke manje uye enkonzweni yakho eZayoni. Kule Sunday le uzofika uyovalelisa kubazalwane. Usuyahamba lapha yana. Fika ubachazela abazalwane ukuthi indlela yakho isibheka kwenye direction. Abakonanga futhi bachazela abakonanga konakalanga lutho kodwa indlela yakho isikhomba kwenye direction. Yes. So ucela ukuthi nje ubashiye kahle kamnandi uyabathanda kodwa awusakwazi ukuqhubeka uhlanganyele kanye nabo. Okay. Yes. Ngaso sonke isikhathi makukhulumeka kanjena angibi nayo into yokuphikisa ukuthi hayi kungani unjani kwaukuthi ngangihamba nje ngicomply ngempela ngafike ngenza lokho. Ngo Sunday enkonzweni. Abangaphatheka kahle ke abazalwane anyway akumnandi vele ukuhlukana kwabantu noma ngabe kumapha ama settings nje nani okay ke kodwa ke yayingekho into engizoyenza nami ngiyacanga ukuthi nginikile kwaleso strength sokuthi mhlambe ngingabi nokuzwela kakhulu ukuthi uextend ukuthi ngize ngithi hayi mhlambe ngiyabuyela ngempela ngashiya vike landelayo kwathiwa ke manje uyahamba ke uya lapha Apostolic Faith Mission uzofike uzinikele khona ngempela kwaba yileyo Sunday engafike ngazinikela ngayo ngasindiswa ngayo u2011 lo. Oh yes. uApril lo ngoba ngagcina elontuseni emsebenzini lapha yana kwakumhla ka 31 March ka2011. Okay. Seku-April manje. Ngasinikela ngaqala lapha indlela yami yensindiso. Yes. Ngesikhathi vele ngiqala leyo ndlela abazalwane behomesele yangakhona ngakimi beza bezongikhulekisa nani ngenza i-interview lapha yana. Sengibona kuhamba isikhashana amavikana bethe kanti bebethe kuyaphuthuma kodwa hayi kwaba content hayi no yamkela abakuthathanga anyway kube content kimi hayi vele bengafuna emsebenzi mina bengivele ngiyizele nje la ekhaya nani so ke angikhohle. Okay. Ngosuku abazalwane bathi kimi bacela ukungilethela umkhuleko kwakuba ama Tuesdays bacela ukuza ekhaya bazokhonza nami sikhuleke. Yes. Before befika mhlambe 30 minutes earlier ngathola i-call. Mangithola i-call angifonelela umuntu fonela ngelandline 036. Yes. Uyikhoda semnambithi. Okay. Upatience mazibukelo yebo. Ngithi wenza interview kani how yebo. Ngikufonela ukuthi ngikuchazele ukuthi kusasa ngicela la emsebenzini uzoreporter for duty kusasa uyaqala emsebenzini. Kusasa athi yebo wenda ngimfuna umuntu ofika late kanjani yimi unobhala wakho kwabe nje kwashesha kanje ngiyaphuthuma ke sesohlangana kusasa ngo8 am ube seoffice ashaya u8 sofikile ngoba mina nginendlela ngiyahamba fanele ukuthi ngifike ngikuvulele office ngihambe. Okay.
ngisekuleyo excitement ke bafike nabazalwane hayi ke sengiyashare ke inkonzweni ke lapho sengize ngiyashare ukuthi hayibo naku bazalwane sengiyoqala kanje naye abazalwane bakhuleke azathi ke umunye ugogo emkhumbulayo nje athi hayi yabona nje bakuthiwe ilento yakho i-temporary le performance hayi sizokhuleka uNkulunkulu akanuniselani ngezinto yes so ke noma bethu useyabuya loyo niyosebenza nobabili uyoba permanent lapho kulo msebenzi which is something eyagcina yenzekile ngempela bazalwane azange sibe babili azange sabuya usisi ngafonelwa uye wangichazela ukuthi hey uma ngabe uyawufuna lo msebenzi loyo sebenza kahle nani uzinikele kanjani ukuze makuphuma leyo post bezokwazi ukuthi bakuqashe okay yes ngempela kwabanjalo ngambona ke uNkulunkulu ngabuka uNkulunkulu nje kuyo yonke lendlela yami ukuthi hawu hey mina ngithi ngiyayeka lapha yana ngizelana hawu kwenzeka lokhu isalary yalana yayingithusa ngaze ngihola isalary u2 figures nje yonke leyo nto leyo ngabuka nje amandla kaNkulunkulu nga celebrate nga rejoice yes u2011 impela yaphuma ilontuzana ama post I think aphuma ngoNovember or December yini ngoba ngo2012 ngaqashwa ngasebenza as permanent ke manje sengiyi permanent employee yaka Nehawu oh yes engize ngahamba khona ngo2015 okay ngiyakhonza ke kumnandi manje ngisindisiwe zonke lezo zinto lezo ke yes hayi ngize ngimpela ngibe umdumisi ke enkonzweni macela hayi ngijoine ngapha abahlabeleli zonke lezo zinto kube mnandi nje bazalwane kuyahambeka nje kumnandi ngicela futhi ukuthi siyezwini ke sengizoqhubeka ngale ngiyacela futhi sifunde laphana incwadi kaJobe uJobe 42 okay uverse 2 I know that you can do everything and that no purpose of yours can be withheld from you. Amen. I know that you can do all things. Yes, isho kanjalo. I know that you can do everything. Oh, everything. Yes. Okay. Ngicela ukuyifunda la nge Amplified Bible Classic Edition. Okay. The same verse iti I know that you can do all things and that no thought or purpose of yours can be restrained or thwarted. Okay. Lithi izwi kaNkulunkulu lana uthi uJob uyazi ukuthi uNkulunkulu angenza konke ngenzenza zonke izinto. Yes. Futhi awukho umcabango wakhe noma injongo yakhe engavinjwa. Yes. Ngesizulu ngiyazi ukuthi ungenza konke alina kuvinjwa icebo lakho. Yes. Isizathu esingenza ngishare ngifunde lencwadi ile ukuthi uma siphila thina singazi ngoqobo lwethu usathane ke usukazi bazalwane ngecebo likaNkulunkulu ngeimpilo zethu. Oh yes. Uyazi. Futhi uyabona ukuthi nangesondela ngakhona nangu ngathi ulideleka ngakhona naku ukuthi nakho ukuthi. Ngifunda leyo ncwadi ngani na ngifunda ngokuthi emva kwakho konke ngibe sengicaciseleka ukuthi kahle icebo likaNkulunkulu nami nokuthola lo yamsebenzi into ezimbili ezasihlukene. Oh. Kongesonkulunkulu. Kwakungasiyena. Oh wakhuluma enye indaba. Okay. Kwakungasiyena. Kungakho ke ivesi leli lithi ngiyazi ungenza konke. Noma selizanyiwe ukuthi lingavinjwa icebo lakho kodwa ngeke lize livinjwe. Oh, all right. Kwesinye isikhathi lidlula eindaweni ezinzima kakhulu ezimnyama ezisabekayo kwesinye isikhathi lithatha iminyaka lisiye lapho kodwa kusalayo nje icebo likaNkulunkulu alivinjwe. Ngiyalivinjwa. All right. Yes. Ngasebenza ke lapho kumnandi ka Nehawu. Kan ama organizations ke bazalwane especially ama unions vele ipolitics leyo bazalwane. Izimanje ezikuwa ama unions amela abasebenzi nani kodwa nje ba affiliator ne politic ngizothini konje political parties ethize.
Basebenza ke kumnandi lana. Environment okuhlangana abantu abahlukene, ama comrades nazo zonke lezo zinto. Kodwa kunama operations lana engeke ngaxoxa ngawo ngoba mhlambe futhi kungenzeka phela abantu bangaphatheki kahle ngezinye zezinto. Kodwa obonayo ukuthi lama operations lawa ayaphambana noNkulunkulu. Usho ukuthi angeke wakhuluma nje some. Okay, mhlambe noma ngeke ngangena in details kodwa ngana lento ukuthi kulama organizations one ukungathembeki nje kuhamba phambili. Oh, okay. Okusho ukuthi kunezinto nje eziye zenziwe ezingasizo zokuthembeka noma ezingasizona ezokulunga noma ezingasizona ezeqiniso. Okusho ukuthi khona ezinye izinto ezibuye zifihlwe, khona ezinye izinto mhlambe ezibuye exaggeratewe, mhlambe kunama amounts afana khandwe ngekho ukuze sokwazi ukubenefita ngandlela thize. Zonke lezo zinto kunamanga kufanele sibuye siwakhulume nazo zonke lezo zinto. Yes. So ke since you form part of this group, you can't exclude yourself. And most of the things lana zenziwa uwe vele njengo office admin. Oh, okay, yes. So uthola ukuthi ke manje sekufanele ukuthi ukhuleke uthola ukuthi nkosiyami 1 no 2 no 3 bayakuvimba awukhona ukukhuleka kahle nani ngoba wena uphinde khuleke kodwa ke ucela into ethelelo kodwa futhi mhlambe 2 days 3 days after that you go back and do something mhlambe ecishe ibe of a similar nature. So kusho ukuthi nje wena usuphila lempilo yomdonsiswano manje ukuthi umkhuleko ngapha uyakudonsa ubaba uyakudonsa ngapha nalo msebenzi wakho uyakudonsa ngapha ufana ube loyal kubaba wakho ufana uphinde ube loyal kuboss nje nani. Oh yeah. Zonke lezo zinto lezo. Yes. Ama everyday operations akhona. Kwaqhubeka okay. Kwafinyelela esikhathini la ngihlangana khona nama ladies athize nje engangiwajwayele saluntuza sa forma istokvel sethu sifuna ukubeka imali sibekisana imali nazo zonke lezo zinto lezo njengabantu besifazane ukuthi sizokwazi ukuthi sisizakale lapha yana nalapha. Yes. 20 ukushuthi ke lokho sikwenzini ngo2013. Ngiyakholwa ke nje mina ngiyaqhubeka ngisindiselo ngaleyo ndlela yami ngiyaqhubeka obviously futhi umzalwane uyathola nje ukuthi kwakule nsindiso yami phela kahle kuyacaca ukuthi mina ubudlelwane bami babunganamathele kahle ngempela kuKristu. Okushuthi ngangibuye ngiqamba amanga ngenze njalo ukuze ngizogcina nomsebenzi wami nazo zonke lezo zinto lezo. Yes. Lezo zinto ezigcina mhlambe nasenkonzweni nje singagcina kube khona nezinto oshraga ofuna ungasayinaki noma ungazenzi kahle ngoba kuwena sekujwayeleka lento ukuthi hayi singakholwa nje kodwa siphinde sikwenze nalokhuyana siphinde sikwenze nje kube naleyo nto leyo. Yini eyenza lokho ngoba kuvuleke vele umnyango omkhulu wokuthi ke kubonakala ngazathi ezinye izinto eziyisono zibonakala ngazathi nje hayi akukho that bad. Ungakwenza manje nalokho ungakwenza nalokho naso zonke lezo zinto lezo. Yebo. Ngo2013 ke sihlangane nalama ladies ngempela sidlala istokfela kamnandi acela ukuthi uNompumelelo awaphathele imali yestokfela ngo2013. Sadlala ngendlela emnandi kakhulu waphela unyaka sahlukanisa imali nje impela sasihlukanisa sasenze 100 and some sasenzeni akusazi kodwa kwakuyimali eningi man. Oh yes. Singebaningi kakhulu kangako. To the extent ukuthi ngonyaka ozayo sasesibona ukuthi hayi mhlamba abanye bathi hayi singadablisha namagama sizama ukubona ngoba sibonile ukuthi iyasebenzela lento. Oh yes. And yenzeka nje ngempela kamnandi nokwethembeka thembile nosisi Nompumelelo hayi ngempela wathembeka ngempela sahlukanisa kwamnandi. Yes. Kade wazi ukuthi uhlelelwe. Ngifisa ukuthi kumuntu obiziwe njengoba ngiye ngasho ngathi uSathane uyazi ukuthi ubani wena. Yes. Futhi uSathane uyazi ukuthi uNkulunkulu into ayibekile kuwe iluhlobo luni nokuthi izofika impact kanjani izimpilo zabantu. Yes. Ngesikhathi uSathane kwazi lokho uba nezinhlelo azenzayo. Yes. Uku counter attacker lelo cebo lelo. Kungenzeka abanye bethu sizithole singene ezimeni ongeke uzuyiqonda ongakwazi ngisho ukuzi explainer
ungazi ukuthi konje kwenzeke kanjani lokhu ngoba ngiyazazi ukuthi ngiwumuntu onjena kodwa ngingene kanjani la kanti lana ubu drive ukuthi ungene khona enkulu engifisa ukuyisho namhlanje ile yokuthi uma ngabe uNkulunkulu enecebo ngomuntu yes uNkulunkulu uma ngabe mhlambe ebiza umuntu usuke lo biziwa ubizelwe wena yes mangabe lolo gcobo olukhona lwalolu bizo akusilono lwakho lukuwe kodwa akusilo lakho yes akusilo okay yes to extent yokuthi lolu bizo lolu ungalithola ukuthi wena uma ukhuleka nabanye abantu bayafakaza ukuthi amandla kaNkuluNkulu asebenzile ezimpilweni zabo knowing very well ngempela ukuthi akusiwena owenza lezi zinto uNkulunkulu through lolu gcobo alibekile yes kodwa uthola ukuthi wena kuba nama issues uwakhulekele uwazilela ukudla wenzeni kodwa nje anganyakazi okufanele ukusikhumbuza ukuthi ugcobo akusilona olwakho olwabanikazi noma olombuso kaNkuluNkulu oh yeah kufanele ukuthi obey uNkulunkulu bese useva ke ebantwini bakhe ngalolu gcobo akunikezele lona okusho ukuthi kunezimpilo kufanele ukuthi zibe impacted ngalolu gcobo yes u2014 aqaleke bekumnandi ngithi siyaqhubeka na u2014 hayi sicela uqhubeke usibambele sisebenzisane kamnandi nazo zonke lezo zinto lezo sicela uqhubeke usibambele nakulonyaka hayi kube mnandi ngempela kungonakala lutho ngempela kuqale kahle yonke into yes sicollect imali enjengemali inyanga nenyanga kwafikela la ku point la ngelindanga nje kuba contact hayi awuthathe nje usebenzise uzobuyibuyisele uthathe usebenzise ubuyibuyisele khosila kuwena ila ku okay kwayi office leli lomsebenzi liphenduka ngisho ilodusana indawo yakho yemhlangano imihlangano nje yethu sasiyibambele office most of the time abantu engisebenza nabo ku union ngithi ama shop steward unobhala ubusy dealer nama cases kuphi khona ezimbonini nani so umuntu ohlala e-station the officeini yimi oh yeah yes so ngisho imihlangano yethu le sasiyibamba ngokukhululeka nje la ne-officeini nani bayasebenza nabo masibuye lapha emisebenzini sisho mhlambe sibeke isikhathi esithize sihlangane sibambele imhlangano senze konke kuhamba kahle nani asifika nje lento ukuthi hayi awuthathe nje awuthenge lo ngidinga into encane kwaqala msishaba ngikwajwayeleka nje kanjalo to extent ukuthi kwase kunormal nje ngilo ngiyabhala hayi thathile la kwaba normal ngaleso sikhathi ngiyasebenza nginebhizinisi kodwa bawubuyisela ngingakayibuyiseli ngilo ngiyaqhubeka okay ngiyaqhubeka angikayibuyiseli ngaphi yasebenza futhi ukuthi mhlambe uma ngidinga futhi isitoko sami thathe khona la ngibona ukuthi kwenze njani mase kufanele ngibuyisele ngithi hayi ake ngiqhubeke naloku kanjani isitha abazalwane liyashizwa kaNkuluNkulu uzela nje into ezintathu usathane bazalwane uzela ukuzobulala antshontshe abhubhise yebo to extent yokuthi kwaze kwaba ngaphezulu Mr Shabana ngangabe ngisakwazi ukucontrola manje seyishayila inyanga seziyasondela ukuthi kusondela kulesi sikhathi sokuthi kuzofanele ukuthi sihlukanise mangithi ngiyabheka angisaboni indlela engizokwazi ukuyikhanda ngayo le mali kodwa futhi enzima nebhlungu kunayo yonke yokuthi I cannot even point something ebonakalayo yokuthi le mali bengenza ukuthi yeah okusho ukuthi kwakwenzakala nje sasifikile ngisitha sizontshontsha nje sizontshontsha sizobhubhisa waphela unyaka kwashaya inyanga yokuhlukanisa ukuba uDisemba angishilo lutho incane imali la kunemali elindeleke ukuthi abantu bayithole bakithi laqala ke saqala istress ke manje sangibamba ukuthi konje kuzofanele ngenze njani kuzofanele ngase ngiphila nje impilo engingayazi ke manje ukuthi uhlobo lumi lempilo lelo ngiphilayo nginovalo ngithini ngenkonzo so you can imagine ukuthi sengiyixoki kangakanani phambi kaNkuluNkulu phambi komuntu nje ayisekho into yami engiyibona ingathi inobuNkulunkulu phakathi kodwa futhi at the same time ithi into uthi umuntu athi nje usathane
uyoqala kanjani ukuthi uxoxela umuntu lento lelihlazo lingaka olenzile kanjani uyoqala uthini so ufana lento ngaphakathi usuku nosuku yes kube ngazathi ke impela ke manje sekuya ngaleso sikhathi kokovele kwabheduka ukuthi noma ngidayisa abasangikhokheli kwamina kwabheka phezulu Mr Shabang to extent ukuthi akukho nengathi ngizokukoleka ngiphinde ngishijele la ngithini kwabheduka yonke into engangithi ngiyayizama yabheduka ngasabathe ngithi kwabheduka kwaba uncontrollable akekho nengimthembayo ukuthi akufiki mangeke ngacabanga ukuthi ake ngikhulume nobani noyedwa walabantu nani bese kuba content nje hawu hayi dad uyomqala umthini nje uthi kwenze njani makwetheni lahlala kwaze kwaba nini kwaze kwaba last minute kuyo yonke leyo nto ke ngikhumbula ukuthi ngaba nesibindi ngakhuluma egcineni ngakhuluma nomunye umzalwane ngamchazela ukuthi yazi ngenze into enje cabanga ukuthi abazalwane abathathu ngaba nesibindi sokukhuluma nabo besifazane ngikhonza nabo bonke labazalwane yebo to extent ukuthi lo munye sake sahlala eofficeini sizama manje ukuthi konje singayithola phi imali singenze njani zonke lezo zinto nani lwaphela usuku sahluleka efisa naye kungisiza ukuthi mhlambe khona ngaqhamukisa wangekho lutho ayengalwenza bese lo omunye wayekhulile kunathi ngimfonele ngosuku esizohlukanisa ngalo kufanele sihlukanise ngalo abazi lutho abantu futhi ababoni lutho nje balokubeza nje baletha lezi ezishodayo imali manje nani kwathini ababoni lutho nje ukuthi ngabe khona konakele na abese ngosuku lele sasoyohlukanisa ngalo ngaphambi kwalolo suku ngimfonele ngimtshela ukuthi hey yazi ukuthi kusasa usuku nani sixoxa kodwa izoyenza njani le ndaba nani athi sikhulume kazama ukungiqinisa nani silale ekseni wayenohambo lwalumyisa kude impela wayisuka ezoyolundu wangifonela kodwa first thing wangifonela ekseni wathi yazi ngiyenzeka ukuthi ucabanga into eziningi njengamanje ngiyazi emqondweni wakhe khona ipossibility ukuthi ucabanga ukuthi uthuthe uhambe ke kubaleke nje ungabibiko and vele yasifikile vele emqondweni ukuthi nje mhlawumbe mangakabe kodwa manje ngesikhathi ngicabanga zonke lezo zinto ngibuka abantu abami ukuyinto eyayingizwisa ubuhlungu kakhulu na yonke into Nkosi yami ingane zami ngizothi senginyamalele lapho bawufika abantu lana zofuna abantu abami kube njani zonke lezo zinto wathi nje ngifonela ukuthi ngithi kuwe hamba mbo iya kubo uyohlala nabo phansi bachazele sisukuthi kwenzakaleni angikaze ngiqhaqhazele kanje empilweni yami yonke nje than lolo suku ngababiza oba hayi uthi ngiyababiza vele bayasohlangana ngubani isikhathi nani afika ngacela futhi ngikhumbula kahle ukuthi ngacela usel leader wami nomfundisi wami kwakowesifazane ngacela ukuthi ngicela babe khona udaba engiyolixoxa nana ngibatshela ngalutho wabona sifika lapha yana babebuya edolobheni elithize badlula emsebenzini ke ngempela afika sesikhona ngabhadlaza le ndaba ukuthi ngenze into enjena kanje ukuzisola kwami abantu kanjani uma sikuthembe kangaka hayibo ukwenze kanjani lokhu umzalwane wena nani nje nanokuthi sibe nesibindi sokuthi le mali ingaphathwa uwe ngoba wena sikwazi uyakholana kwenzakaleni yabona nje which were things ngempela futhi okwakufanelekile bazikhuluma unyaka wonke they sacrificed imali bengayisebenzisi benzani ngoba bethi babekelela ukuthi kube khona imali abazoba nayo kupheleni konyaka nakho manje baplanile abanye bayisa ingane esikoleni ngonyaka ozayo ngoba ngikhuluma ngemali futhi kwakumali serious wawuthemba wena ukuthi ngoba uhola kahle uzoyikuba phinde futhi mina ngizoyibhadala le mali futhi nali nebusiness lami nani kanti angazi ukuthi mina sengihlelela ukuthi ngizocekelwa phansi yes imali uma mfundisi baphoxeka ke ngifuna ngihamba manga umfundisi nje no cell leader wami baphoxeka bangazi ukuthi uthini kodwa ke bazama ukukhuluma nalabo abantu base behamba basishiya ke bangishiya nalabo abantu ke kodwa naku engizokupointa out kuyo yonke lento yes ekukhulumeni kwami nalabo abantu